zami ma kuyayifuna umuzwa ukuthi angithathe nje umese noma yini isikhali nguqobe hawu yini athi kimi cha umuzwa nje uyawufika futhi ngikutshela ngoba manje ngiyabona ngisazi ngenze njani ngithi mina hawu ubuzo uthini-ke kubelungu usungungqumo kangqono athi Nkosi zami ngiyayifikela ukuthi nginothi self defense ngithule ngibuka lento lento ngiyithathe kuwena la ekhaya ngibeke hlale nayo la ngiyibuke lento angikwazi ukutshela ingane lento i-disclaimer ithi imibono kanye nama-views e-guest esukizile ohlelweni lwethu akuyona e-Transformation Live kodwa kusuke kungeye-guest esisuke siyi-invitile. Siyanamukela sinibingelele ohlelweni lwethu. Ebese thikimika wengqimani wena wakwazi ukuhamba uvakashela intombi la ekhaya kwenye indawo. Ngakho-ke ngifuna ukuthi ufike lapha kimi eHluhluwe la engihlala khona sizoxoxa. Hayi kulungile sixoxe ngendaba zakhona la ekhaya. Hayi kulungile. Ngithi mina imali anginayo athi yena uzoyizama. Angithola imali ngenhlanhla ngathola imali engangisadlala ispina zonke. Thatha imali kaSipina zonke boro ubheke unkosikazi wami athi yena uzongilanda edrobheni eHluhluwe. Shuka la mina ngishona eHluhluwe ngifike edrobheni eHluhluwe ngihlale ngilinde yena. Athi yena gibela itekisi uze sengiyalepha ezwebayeni manje. Ngithi mina never. Angijwayele umuntu lapho ngigibela imoto ngasanti imoto yaphamba kanjani lapho mina imoto kanjalo uhamba lapho ngihamba ngemoto yami ngidrivela. Fika lapho athi nayi ngithi mina ngamane ngijike. Hayi athi yena uzongilanda edrobheni. Shaya imoto asizongilanda sikhwalele. Sihambe la endleleni sibheke la hlala khona. Kodwa manje akuhambe ngendlela. Fika lapha ila ngabona khona ukuthi bekunogibelo esithatha belwakhe khona. Fika lapha masifika unkosikazi wami usebhizi nama-call sengawa understand kahle. Manje busy ama-call angawa understand kahle lapha la ungitshelile wathi usalana yimi ngedwa akekho omunye umuntu okhona ozokuphazamisa yimi ngedwa kusho ukuthi makufika nasobe sibabili la nje e-cottage lesikole akho umuntu wonke atibambile. Okay but ngiyasiqunga isibindi ngiyalwazi kodwa udaba inkinga yami mangathi angizini ngizothi yini inkinga yami ngishone khona shuka lapha unkosikazi wami lento lana afika ayishintshe nasefika lapha bayishintsha lapha alokho ebabhizi nocinga hamba mase suka sekukhwalele ebese vala amawindi evala amawindi ebese ethatha ucingo namanzi ayogeza ebathroom engaphandle yesikole. Mambuka lento eyenza ngimbonile vala amawindi sokukhwalele ebese ngiwaphenya ngiwabuka amawindi okay livaliwe lelinye uma ngiyakule emuva lelafi kwalivala nje walethela ngemuva ilona elibuka umbhede la ngibona ulivuliwe livele ngilivale engaboni into ngivalile ngathi saphumule ogeza abe-business phone hayi abuye lapho kusho ukuthi usekhohle ukuthi kade yogeza abuye athela amanzi esibili la uyageza khona la ageza phelele la sekuyalalwa mayilungiso lokulala geza phelele agqoka ibhluke lide li-tight iskipa kube ukuthi nje ugqoka u-tight. Okay kunikwe mina ithuba lokugeza hayi ngigeze kahle ngiqeda ukugeza hayi umama ugqoka u-tight phelele akekho umuntu ozomthinta manje kungifuthi hayi silale la akukhulunywa lutho la ubusiness phone kuphela uyaphendula lana uphendula ku-WhatsApp uyabhala uyaphendula silale sizomela silale vele kucacile ukuthi ayizibabeke inkonzo indlela agqoke ngayo mama yasho ukuthi hayi kulekiwe ekuseni mayivuka unkosikazi wami usuku athe soxoxa ngalo lona ebesethi unkosikazi wami kimi wengqimani yazi mina sengibizwa emngcwabeni manje
khona umngcwabo ekufanele ngiye kuwo ngangaya manje bayangibiza ukuthi kushoda kami ngisohlelweni. Ngithi mina hawu manje kuzokwenziwa kanjani? Athi yena hayi uzozikhethela ukuthi uzohlala la uma ngihambile mbuye noma uzosho ukuthi ngenze njani noma ngenze njani. Ngithi mina hayi angazi phela antu uyasho ukuthi ulinto ukuhlela. Athi yena ngazo njani aqale la yageze aqoke nami ngivele ngithi mina kuya hayi no into right la ukuthi nami ngisale ngigezile ngiqokile. Sengibona ukuthi wenzakani ubhizi nefoni ngendlela engayi-understand ngiyabona manje ayizokhala la. Ibisi ingqondo yami engitshela ukuthi hayi angingamtsheli ukuthi ngiyahamba lo. Makube ukuthi njengoba segqoke ephelele nje mina ngiyasala ngilindana nabuye emngcwabeni ngoba ngiyabona ukuthi njengoba ebhizi nefoni uzokwenzela inye ilokhuzana enye iplan ezongishaya mina. Ngihlale la ngigqoke ngiqede manje ngiqeda ukugqoka angiphethe lutho vele ngifike ngaphethe lutho la. Gqoka amateki ami gqoka kahle mphathele isikhwama siye emotweni emngcwabeni yena. Hayi ngifaka isikhwama emotweni qeda ngivula ipassenger seat bhahlale phansi. Hawu uyaphi manje into mina phela mina ngithi angiyindawo mina ngizobokhuzela ngizokwenza nomini mina. Oh ngizoyihambela ngibuye ngiyibuyele. Oh okay hamba. Ngifike lapha endaweni ukuthi kuyistophi kuyona afike ethi ngiyadlula ke mina lana kwela ngazi umzwe ehluhlona ngithi mina hayi ngizobuyela endlini ngizowalk. Dumisa imoto ahamba afika ameqama lapha amakhulume nefoni aphinda avala ifoni ebese esusa imoto ahambe kancane akhuphuke ngathi uyakwehlabisa. Mbone mina ukuthi hayi bhemile. Kwaqhamuka imoto kathi esafile ukhuza esahamba ekhuphuka ngayiyeka yahamba. Kwaqhamuka enye imoto yayivan seyisithele ngale. Hayi yona engangimela ngalo ngayimisa. Ngoba ngiyabona nje bekhuluma nefoni iyangitshela ukuthi khona la yena sewenzile abantu uqedile. Vimba la moto ngigibele kuyona shove la imoto ishele ehlohlwe ifike embeke ehlohlwe. Abuza ukuthi nasengihambile. Hawo. Hayi buye ngisekhaya fike ekhaya ngihlale ngibuyisa ingqondo. Hayibo. Khunu. Njalo nje ngaphumula ngemva kube nathi kanti kubhekile. Bese ngithi mina kuye mama bengicela ukuthi abazali sibabuyisele ekuthenini babethe sizoxoxa ukuthi ngazi ukuthi besixabene sibangane. Nkosikazi wami athi kimi waxoxa nobaba loyo nto ngangezingqe yami mina ngene nje futhi kulonto mina. Ngithi mina mcunu phela mina nawe nje bahleli la ekhaya nje uyalwazi udaba. Athi ngaqeda ngalonto angifuni okunye ukulandelayo. Okay thula. Ngiye kubaba ke manje. Akasabuyi lo muntu ekhaya usekhethe izinsuku ukubuya. Ngikhuluma nobaba umchunu. Baba umchunu manje ninenkinga lana. Udaba sagcina singayikhuluma ngasasigcina nenkosikazi siphunyuka kulona. Athi baba hamba kubantu bakini uyokhuluma nabo lonto anihlangene mina ngakugansela ngaqeda ngingene nje futhi endaweni zawanqumala ungaphindi undinte ngalolo daba. Inkinga ke manje le. Okay. Ngihlala la ekhaya kuvele kuqale ke manje izinto ke manje ke kuthathwa izingane ke ukuthi izingane sihamba nazo thatha izingane ahambe nazo sale ngedwa la ekhaya. 2 angisana sengiyi helpless angikho umuntu ongisizayo. 3 indaba yelentuzana i-medical aid wahamba wayivala engangitshelanga. Ngabona sengidinga medication yokuthi medication yakho ayikwazi ukuyithola kodwa manje asikwazi ukudedela indaba ongakucayiba ukuthi sikudedele ungenayo ezokusiza. Uma sekufike la manje la engifika khona ngithi mina hayi ngifuna ukwazi ngodaba. Bonke abantu sebeyangikhahlela manje ngihambe ngiye kumama. Mama yazi phela ngifuna ukwazi kumama Mchunu ukuthi ngalesikhathi sixaxa isikhathi sokubangwani kwenze njani. Hayi umama angizibe nje enganginika impendulo. Hayi thula. Ngibe nenkinga ke manje. Unkosikazi sehambile. Akusabuyi la ekhaya. Isizathu angisazi. Ngiphunyuke kuye ngibulala. Isizathu angisazi. Kwadlula zonke lezi ezinye ihombe engidlula kuzona naye. Angazi ukuthi kugcina impendulo yakhona kuyini. Ngicina njalo mina ngikwaleteka izinto kufanele ngiyazazi ekhaya njengomuntu phela ukuthi kukhona ama responsibility ngwaphethe ekhaya. Ngiyithule manje ngiyibuka lana.
Zonke lezi zinto zenzeka kimi ngedwa manje. Mama, kanti yini ningafuni nina ngazi ukuthi uMamchunu ukwenze njani? uMamchunu vele ngithi mina kubhuti omdala nomama bengicela ukuthi nimbize uMamchunu nabakubo nabafowethu sikwazi ukuhlala ekhaya ngizwe ke noma ke sazi ukuthi uMamchunu nje behamba nje kwenzakalani. Mbiza umhlangano ke mina ekhaya ngicela abasekhaya ukuthi bangibize umhlangano bababize ngempela bebiza bakwaMchunu bese angazi kabafowethu babebizi akubizwanga ukuthi abafowethu kwaba khona izingane eselamayo iyona zikhona egcwele. Fika ekhaya lapha ya bagcwele abantu. Hayi mangena khona ngasekuhleliwe endlini sinikwe indawo kuhlala nami ngingene ngihlala. Ebese ngilinde ukuthi ngizoqala udaba kusukuma ubhuti omdala mfowethu ngumlamayo athi mfowethu omdala lapha ke bakethi sihlangane ngokuthi umfowethu bethe ucela uMamchunu uzokhuluma naye kithi sikhona sonke. Kodwa uMamchunu uthi ucela ukuthatha abeke udaba lwakhe yena qala umfowethu engakasho lutho. Ngisukume endlini ngiphakamise ngithi mina nca mfowethu angithi uMamchunu la ekhaya uganile. Athi mfowethu uganile. Ngithi mina asikwazi ukuthi sithathe umakoti kugcwele abantu bomndeni. Sithi akakhulume yena udaba lwakhe ngokwakhe ngcono kubekho umuntu ozombekela mhlawumbe wezindawo azobeka kuzo ngendlela abeka ngayo. Kuzoba khona indawo la kuthiwa khona mhlawumbe makubuye kukhulunywe ngazi ukuthi ubekwetsha bekusho kanjani ukuthi umakoti lo uganile kufanele kube kudlulisa indaba yakhe emshadweni ekhaya mase kuthiwa mhlawumbe khona kuphinteke khona kabi. Hayi ubaba umkhwe wami umfowethu bathi bona cha ufuna ayikhulumela. Hayi adedele umakoti. Ngizofuna mina la ngizofuna ukwazi ukwenza njani. Suku umakoti la athi makoti Nxumalo sengibone ukuthi desperate ngempela uyangidinga ekhaya. Kodwa Nxumalo ngiyaxolisa ukusho ukuthi mina ekhaya ngibuyeli. Hawu ngiqhubeka ngilalele. Nxumalo ekhaya mina kahle kahle ekhaya ngakugana ngingakuthandi. Wangigana ungangithandi kanjani manje? Ngibuza ngenhliziyo. Ngibuya aqhubeka uyabeka phela. Athi manje la into eyenzeka uNxumalo ngase ngiya kubantu abadala ngesikhathi nginotice ukuthi kahle kahle angikuthanda. Ngase ngiya kubantu abadala ukuthi bangiyali ukuthi ngenze njani ngale nkinga. Abantu abadala bathi wonke umuntu wesilisa umgani ungamthandi. Kodwa manje uma usumgani ugcina usumthanda nje. Usho unkosikazi wami ukuthi bamiyala kanjalo abakuba abadala. Okay. La endlini kusukuma ubaba wakhe. Athi ubaba wakhe alukho uthando lokuphoqa. Usho umkhwe wami wangiganzela ingane. Ethi alukho uthando lokuphoqwa so ngalondlela sekuphelile. Nthule mbuku umama. Mbuku umfowethu omdala. Mbuku ubaba omdala. Ngibuka bonke abantu endlini abakhona engithemba ukuthi mhlawumbe bazobuza umbuzo phela. Kuvela ukuthi endlini. Hawu. Obhuti yabona ngajuluka ngamanzi de. Ngicaba ukuthi yini ngabikho umuntu owasekhaya obuza nombuzo owodwa nje ukuthi usho ukuthini wengane umuntu wawudlala. Kuyadlalwa yini ngezinto ezizobikwa emakhosini ekhishwe induna zamakhosi ukuthi wazoyigada iphinde ziye kuhulumeni ziyodlala iziyosayinwa. Akho umuntu obuza la ngisho oyedwa nje owasekhaya. Umama ke la ngixaka khona ke inhliziyo yami sembuza ukuthi umama wenziwa yini angabuze unkosikazi wami ukuthi kanti sona sizathu sokuthi athi kade uzama ukumkutakuta umqinyi umbulala na. Umama angayibuzi lonto. Kimi naqhubeka ukuthi isafehliwe sadinga umndeni. Ngitshe ethi mhlawumbe mina bezobuya ke. Mbuye goza lolo phansi. Mbuye ke manje sengifuna unkosikazi wami ke uxoxa ngalolu daba phela. La mina ngisale ngisegejeni. Ukuthi ngagcina ngigwetshiwe isigwebo simiswa ukuthi ngiphunyukile. Inhliziyo yami yantshethu uyabuya lo muntu uzongibulala. Njengamanje into esimisile usemise ukuthi sekuphakeme sekuyaduma kuye yonke indawo wonke umuntu usebhekile ukuthi hayibo kwaNxumalo uyimuma noMamchunu nabakwaMchunu kusho nje khona ozofa impela nje. Wonke into la yonke into iyadungazela la endaweni. Ngendaba yami nakwaMchunu.
Kodwa manje angiyekile mina ukuhamba ngiyofuna abantu basemagunyeni ukuthi bangenelele ukungisiza ukulawula udaba engibhekene nalo. Abantu ongiya kuba ngiyobacela bathatha udaba bawolamba ngizokubeka kanjalo lokho. Bawolamba abantu basekhweni lami bayakwazi ukufika babapha izinto ezokwenza ukuthi bona mangibeka udaba kubona bengibona ukuthi mina ngihlama nje ngiyaxolisa ukubeka kanjalo. Ngenza ukuthi kuzwakale kahle kumuntu okulalele ngoba kuyipain engapheli. Ngifika ngibeka udaba endabeni ezabantu abasemagunyeni bobukhosi kakhulukazi. Mina ngakhe endaweni esabelweni. Abantu bobukhosi indaba yamanzi beyingene enhlobo. Ngisho nala esebadinga khona abantu bobukhosi indawo ngangilinde ukuthi bakungenele phela ngokuthi babuze okwabo. Bamganisa lo muntu kwaphuma iphoyisa lenkosi. Uma selibona iphoyisa lenkosi sekwenza sekufika nakulona ukuthi ubaba umkhwe wami wabelana ngengane yami nendoda engaziwa. Kwakufanele lokho induna zamakhosi zikubuzisise. Why kwenzelani baba umchunuke wena ungena kapi kulento lokuzube iassistance. Wazi ukuthi umkhwanyana wamganisa ingane. Wenziwani ungafuni umkhwanyana phela wenza ukuthi kucaca ukuthi ingane yakho mayisehlangane nokuthi unomunye inengane ethi semshadweni yomunye umuntu ilungiswa kanjani lonto. Ngoba bengilindele phela ukuthi njengabantu abadala masifike kubona lento bazoyihlonipha bona. Bebona ingane yabo nje besikwenzile sekufanele kukhulunywe. Befana bebeze ingane yabo phela ngilindele lokho umuntu ukukhuluma indawo ethi imali ingane la ekhaya eyisithola ukuthi bathi ingathi manje inokukhuluma besifisa ukuthi ke kuhlale phansi kukhulunywe. Kwabonakala kungcono kuvele kuthathwe ingane la ekhaya zihambe zohlala nomunye umuntu engingamazi ustepfather okuthi enye yazo ingane yakhe. Ngokubona mina sekwenziwa ikhwe lami engingazi ukuthi kwenziwa kanjani. Okwesibili kwenzeka yonke lento yomkhwe wami besanda kuntshela ukuthi mina umfazi wami zolotsholwa abantu abanemali kunami. 2 umkhwe wami besanda kuntshela ukuthi mina umfazi wami wangishibhisela. Thisha wonke. Kuyangixaka ukuthi ubaba umculo besho nje ngoba akazi ukuthi mina nomngame sinamadili. Nkosikazi wami lo. Udaba lami nonkosikazi wami ukuthi ngihlule kuye ngibulala fanele bese kwenziwa examine ngokusemthethweni. Ngoba isizathu sokuthi lidile kuye enkantolo sikhona lesokuthi abazali balithatha abahlala phezulu banamandla bayasehlula. But base kulesi stage sekuyihlazo phela manje uma ukuthi mina sengisele ntshiyoza ngedwa akusekho umuntu ongisizayo ukuthi ngiunderstand ukuthi kwenzakalani uma kwenze njani. Semphila impilo yokusaba umuntu unkosikazi wami anytime will come and cut my life out. Nakhona lapho mangubeka akho umuntu onginakayo kuze ngibone ukuthi abantu abaningi uxolo besifazane nabesilisa abafayo kahle umnyango wezokuhlumeliswa kwezimilo oqhatha abantu nomnyango wa social department. Umama uthini mina ngifuna interested ekutheni utshela abantu ukuthi uma wakho ngonkosikazi wakho yini liluphi lombimbi abanalo noma usaya la. Umbimbi olokumama nonkosikazi wami nabakwamchunu ekhweni lami akulona umbimbi oluhle. Mina ngizalwa isigebengu mina noma ngikhuluma iqiniso. Mina ngizalwa isigebengu sika mama ngaphinde ngathola abazali. Excuse me bakankosikazi nayo isigebengu bezigebengu bonke. Bayakwazi ukucabanga ngemali entweni abangayifuni ukuthi konke into bengayirecycle kanjani kube imali. Isizathu sokuthi ngenziwe kanje la imali kufuneka imali. Umama kuthiwa makuthiwa bambhidishewe ngishiwe kusho ukuthi umama uvele uhamba wakumakoti wathi hayi lo muntu ungcono aqedelwe. Ongcono kube khona into ukuthi uyitholakele ngaye. Ngamanye wasumama ulindi ishare ngokufa kwami kunkosikazi wami. Yilento yenza ukuthi umama engasafuni ukuthi mina kuvele ukuthi ngiqinywa nje yini. Yilento yenza ukuthi kwayena umama engabe sakwazi ukuthi abuze ukuthi kanti ingane yami lena enkulobole yakushada iqinywa nje yini inkinga. Biological mother. My mom. My mom. Umama uze ngivimba ukuthi ahamba yathi akuyoqanisa ukuthi ngiyagula ngenwa ukufa kababa ngiyahlanya. Ngifuna nje iqiniso ukuthi why inkosazana thatha isinqumo sokungibulala. Uma kuukuthi mhla sempu besebona ukuthi sengiyifucked up ekukhubazekeni ngokukhubazela wenze wena engenzi nje obenzile wavela wambetray wangishiya ukuthi isibili wangidivorce njengoba kufanele ngidivorce. Kunokuthi angibophele emshadweni ngihlala kanje emshadweni ngibulawe indlala yonke lesikhathi from 2021 mina 2022 ngibulawa indlala ukuthi I cannot move angikwazi ukufuna umsebenzi reason being ngivele ngifucked up ngikhubazekile umuntu ngisho ufuna ukungiqasha ngisho uthanda ukungizwela akakwazi ukungizwela ngiqashe because uzoboshwa makuthola sekinenkinga endaweni yakhe
because ngibheniwe akufanele ngibonakale ngisebenze endaweni ukuthi mhlawumbe sine risk ethize. Fanele ngibathi ungathola senta ngithole indawo identified some reasons angikwazi ukwenza lento ngibulalisa ngendlala. Lokho kusho ukuthi futhi kumina umnyango awubanga neqiniso. Awenzanga ukufanele ukuthi uvikele abantu bonke ngokulingana ngoba mina kube bengingakhandiwe ngalendlela engikhanda ngayo engikhandwe ngayo yokuba isiphukuphuku ngabe ngibulela abantu mina kulento. Wakufikela umuzo njalo. Ubukhuni baba umuzo onjalo uma ungakazokhule nawo. Umuzo onjalo ungifikelile ukuthi laba abantu badinga umuntu okuthi akanandaba naye nempilo yabanye abantu. Mina inkinga yami laba beningi challenge enginayo. Nginezingane mina nalaba abantu. Umntwana musuku umzele kusho ukuthi ungenwa ubungoma noma ukuthi uyagana kufuneka abantu basekhaya bonina. Angikwazi ukuthatha isikhali mina ngisibhekise ekhaya bonina ekhaya bonina izingane zami ngoba izingane zami kusafanele iqhubeke iphile. Ngidinga abalamula bekho abangeni ngisho ngena kodwa lento inomgomo lento umfazi oganile ehambe yohlala nenye indoda kubizwa leyo ndoda ehlaliswe phansi. Uyazi into umfazi womuntu lo? Amaphoyisa athi amaphoyisa awangeni phela entweni nje. Angena ukuthi ubophe. balinda kuphuma isidumbu bese bangena. Angeke uze inqubo kahulumeni nalokho naka tribal ayifani. Ayifani utribal akakwazi ukuthi inkantolo yakhe ilawulwe inqubo kahulumeni yamaphoyisa. Ayikwazi futhi ukuthi ilokhuzana etribal ilawulwe inkantolo. Bazenzelo kwabo ngalawo noma usuxakekile enkantolo noma uyukhetha ukhethi la ngabe masilasi sihleli ezweni lomthetho owodwa kodwa kuyi competition tubani uactor kangcono phakathi kwalaba bamakhosi nalaba beyinkantolo. So umfazi wakho ungamchaza nje awumchaze kabanzi nje ngoba usuhlale naye ungamchaza ukuthi umuntu onjani nje usukwenzela konke lokwenzayo umuntu onjani ngokwakho. Unkosikazi wami umuntu oyingozi kunombani hayi kimi kuphela. Yile ndoda angazi mise khona ngoba phela angiyiboni indoda ehlakaniphile mina engathatha umfazi kwase ukubetray indoda yakhe ayitshela ukuthi uzophepha yena kulona. Mhlawumbe abasekho ngisho ugeta makuthiwa njengoba izingane ziyangithi ngiyayibuza zithi umama unolaka kuphela bese ngiyabona mina ukuthi wathatha ngobungani izinto nangokusupportwa abantu abazigebengu vele kanti nama usemasindeni abasakwazi uzomkhipha. Mina inkinga umfazi wami lokuyazwela kumina. Usamfuni. Angimdingi ukuthi abe ubuya beumkami kodwa for izingane uma wazo siyamdinga ngiyathanda ngithande kuloko. Ngisho nami makufika isikhathi ukuthi afe kuyangiphoqa ngumdefende. Izingane ayikwazi ukuthi ngitshele izingane ukuthi ngamana ngamiyeka nje uma wena wayifela ngoba vele wangimbona ukuthi uyathanda ukufa. Ingane yongibona ukuthi angiyena lo baba lo kuthiwa ngempela umele uNkulunkulu. Ngiyihlazo lika baba kwasi ukunikela ngomama weingane zakhe ngenxa ukuthi uzubuhlungu enhlizweni awumvumi umgomo kuloko. Ngiyindoda. Umfowenu omfana ngicabanga ukuthi ugcina ungasemention ukuthi ukuyela wakwasuma emphakathini wathi wena upho right. Usaphila. Umfowethu engimlamayo loyo. Usaphila. Usebenzisana nomama yena kule matter. Ukuyivimba ukuthi ingaveli. Uyaphila umfowethu ukhona usebenza Transnet. Babona le video ngoba bazoyibona. Kubaleke ukuthi bayibone kodwa kufanele bazi ukuthi ngiyenzisa ukuthi ioption kanginayo yokuthi ngivele ukuthi ngisemanyaleni lana endakho umuntu onendaba. Dwa ngiphela nokukhubaza kodwa ngiphela nokukhubaza ngendlela ukuthi angazi ngiqhubeka kanjani nokuphila esimene ngisuke ngisizwa ezikhathini eziningi manje uthiwa ngidlula kulento. Kulento ngize ngabhemtsangu mina kaze ngibheme lokungazaba. Futhi ugwaya ngofundi lokho engaqinisekisa kukhona. But uyangisiza insangu iyangisiza. Iyona engenza ngikwazi ukumanage ukubhekana nokushiswa ikhanda la yonke lento efile lempahlela endlini efile nendle ehelpless kumina. Kanti njoba izinto ifile la endlini zife endlelani kwenzakalani? Izinto baba zifaka nje izinto. Unkosikazi wami wenza into engayiboni yenziwa umama kubaba. Ngizoba honest nje kulento ngoba ngiyibonile ukuthi into edinga ukuthi ukukhulunywa ngawo kusiqedwe. I will be very honest kuyona. Yabo, I will be very honest. Lento ngiyiboni lento enziwa unkosikazi wami iyonke la ngiyibhadame khona ngiyibhadame into ebiyenziwa kubaba ekhaya. Ubaba uphile ngebullying njengoba ngiphila ngebullying nje. Ngicina senami sengibona sengathi ngizophambana lo mqondo. Yilento engisizayo ukuthi ngiyangcina sengibona ukuthi ubaba kahle ayikho into yayimhlanyisa wayehlulwa
indlela aphethwe ngayo abantu abahlangene nomama ngoba umama uyena owayidayisa ubaba lokho kuyiqiniso makufuka futhi indlela khona fanele ngiyoyichaza in details because bengiyingane ekhaya ebenginebhadla ukuthi umama akangithandi kodwa lokho kumenza ukuthi laba abanye abacoachile ababafowethu bangikhombisa ukuthi mina ngingeni igame manje inkinga mina igame angiyazi yabo ukapteni azangifaka egemeni angazi mina ngiphila nabazali la nezingane zakithi angikwazi ukuchuza ongcono nomumbi so yilokho engicabanga ukuthi bekungishaya kakhulu ephuzweni lokuthi ekhaya kwenzakalani kanjani kwenziwa kanjani bengishaya ukuthi mina la ekhaya ngingakuba kahle kahle ngoka baba ukuthi uthi induku eshaka baba afuna ishekimi umama mayicasule ubaba ilezi zinto ezenza umama angilimaze ingishaya nje izathu singekho because uxabene nobaba kahle kahle ushaya ubaba kimi okuyinto ebad neyingozi ngendlela esimart kusho ukuthi mina kumama ngiphile ngenhlanhla nje ngiphile futhi ngoba nakube efuna ukuthi mina ngiqhubeke ngibe isiduli sika mfowethu sokuthi azohlaba usento kuso mfowethu omdala nangempela kukwenzile lokho ngoba ekhaya kuneyinkomo engingazazi ukuthi zisima kanjani emva kuba kushona ubaba wamelwa umfowethu omdala ngomkhonto ngaphezulu ekuthenini uyena inkosana yakhe ekhaya emva ubaba sencatshwe sengithola lamahebezi nokuthi umfowethu omdala wafika nomama wayengafanele ukumela ubaba nomkhonto kwakufanele umndeni ukulungisa lokho ukuthi cha kufanele kuma umuntu okuyena wakhe wala ekhaya ngisho kwakungathatha umfowethu omncane makuthi mina ngikufanele lokho osilamayo kuba uyena uzophatha umkhonto kubaba ukuthi ubaba abekwe endaweni yakhe ngamanye amazwi ubaba wafela ezandleni zabantu abambulala ubaba wafela phatha izandla abantu ababili okuyibona babemhlanganyela mina yonke lento ngiyayazi in details ukuthi egcineni kosuku angikwazi ukuyibeka noma kusephi state ikholeka because ayinabo ubufakazi engingakubeka kuqhame ngqa ngoba yimi ngedwe sitha kuyona kanjani mhlawumbe kumele ikhulume ubaba uMasikhula ngicabanga ukuthi labe ko-1970 mhlawumbe ko-1970 something 78 or 79 kwakulapho nje ekhaya umama sasimendlini ngaphakathi kwasokuntambama kulezi ikhathi sokuntambama umama bameno babemnyango mina nomfowethu omdala nomfowethu omncane sangena endlini angisazi uma sasiyobasa endlini sasiye kuyo kulendlu kunewindi bambona ngale kwewindi siyababona la njengoba simila nje bami ngaphandle kwendlu nje iwindini la umnyango lawo iwindi leli siyababuka ke senza lento esiyenza la ubaba umayimi nomama la mnyanga umama kukhonto ngekathi ngiqonda kwaqondana kahle futhi nokuthi ngiyabuka la ngigogola through the window pane eglassini la iwindi ngibuka labazali bobabili bami umama wathi kubaba angazi uma wamqwepha noma wamshaya noma wenzani emva kwalokho ubaba wathi hawu Mamthembu wenzani wasuka ngejubana umama wangena endlini la ukhona khona thina ukuze ngithi umama wayeplanile nomfowethu omdala umama ngathi engena ngejubana ungena ngejubana uyabaleka ubaba umlandela nje kancane ufuna ukuthi Mamthembu wenzani nangempela ubaba wathi mayingena nje eminyango baba wangena ubaba la endlini wathi Mamthembu uyenzelani letho kwasukuma umfowethu omdala phansi la wayengathi uyabasa la wasukuma wavukela kuye ubaba wambamba la ngeingalo zombili la wambamba kanje we were young those days bemncane umfowethu besibancane sonke besingekho isidingo sokuthi sitry ngale yandlela ukwenza ubaba ayibona akasebani bekungekho emgomeni wakho nanokuthi ukube wake waqinisa ikhanda walwa ubaba sasizoba senkingene yodwa ukuthi usehlanyela naseyinganeni zakhe zonke futhi useshana lena ke manje engayase yafika noMamthembu uyabona ubaba bese challenge enkulu yokungazi ukuthi konke uthathana ngoba lo mfazi wakhe la and okwesibili lento ngitshela ukuthi umama nobaba babazi ukuthi ubaba kalomfowethu lo maku ukuthi ngempela kuyena okababa uyisima kanjani kwenzekeni kuyena abantu bobabele ngasho ukuthi bebehlele kwiagreement kodwa yedwa bengekho fair komunye ngoba phela uma sewenza kanje manje lichaza ukuthi vele oyedwa wayephethe isithembiso esingekho
So lo uma esuka la efebamba ubaba kanjalo ubaba akazange enze lutho wayibeka izandla wambamba kanje lokwamqinisa lokho umfowethu kwamtshela wathi sesikhulile manje washo kanje umfowethu omdala wathi sesikhulile manje ungabe sasuka nje wenze nomini kumama wathula ubaba wabheka phansi waseyaphuma wayemnyango wafika wama emnyango wama and ngineshow ukuthi into ayenzeka kuyena it was abnormal ngoba ingane yakhe lena embamba kanje la ekhaya phambi kweingane zakhe ezinye so ngiyamagina kubaba la ngimagina ethwele lobunzima ngokubhekana nokuthi ingane asakwazi ukukhuluma nonina wayo ngoba yona sinamandla ngaphezulu kwakhe ubaba ke mfowethu ke into ayenza la ubaba waqala lapho ukuthula akaphindanga ubaba wakhuza umuntu ekhaya ngaphandle kwami nalezi ingane zamantombazane ekhaya nomfowethu omncane naye seke wabanjwa kabe ubaba ngenduku ngaye indlela yokubhulisha ubaba lo mfowethu omncane ngenkathi umama bafaka umoya ngizosho njalo ngoba phela vele umoya wafaka umama kusho nkathi umama bafaka umoya lo wayemncane uyena owakwazi ukuya kubaba afika amtshele lezi zinto lezi ayitshelwa ngala lento uyoyise nje ingane nje ukuthi sikuncishile ukuhle mina ubungekho wena sahlaka sakuncisha into enjalo nje so lo mncane yena ukwenza lento kube umdlalo kuye kanti laba ba serious kusho ukuthi wayenza lento yokuyohamba uyobhulisha ubaba yena bukhoma ubaba wathatha induku wamxebula ngenduku lo mfowethu ongilamayo kwaphuma bonke abantu basendaweni beyohlasela ubaba that day beyohlasela ubaba bonke beyolwa naye ubaba wabanenke ukuthi wayefinjezela wonke umuntu ngisho ingane zakhe zithinja kaboshwa mina ke ngibuza umbuzo owodwa wenzeni lo muntu ubani oyedwa wake wama wabuza ukuthi kwenze njani imali hlisa umoya yindaba abantu bebe nonyaka ngaka kokuganga ngomunye umuntu bemcindezele nokufa sebekubona ukuthi kuyamhlula ubaba ke Nkosi yami ke baba ke wabe emva kwalokho ekuthuleni kwakhe ubaba kwamlimaza ukuthula ubaba ngoba zonke izinto zonakala ekhaya seyebuke ngasakhuzi ngelinye ilanga ubaba wangitshela wathi siyethemba ngathi baba wathi asesithi isikhathi engizosiphila la ekhaya ugada into eyodwa siyethemba ugada ubonkosi noma Mthembu bayingozi njengobona into zinje nje sethemba indaba kaMthembu uma wenu ufuna ukuthi mase nikhulele ningazwani nangampela nakho ngifikile kumama futhi ngafike ngambuza ngathi we mama iyona into esho ubaba le ethi ufuna ukuyenza uxabanisa izingane zakho ngithi mama angasazwani umuntu ukuthi mase sesiyizitha kahle ukuthi mina mama iqinisa ukubonga ukuthi sesiyizitha naye yilokhu ke esekungishaya ke manje ngisoka la ngiyabona ukuthi alinakwe umuntu udaba lami but kimi fear is on ukuthi unkosikazi wami ngeke akwazi ukuluzwa imali yakhe ayishila ukuthi akafuni ukuthola lutho wafuna ngithole lutho nje kuyishare yami nomshado wakhe akafuni ngithole lutho ufuna futhi kwawona lo musi ngathi ngaphucwa kwawona lo musi usendalini ukuthi file udayiswe ngivuma ukuthi mina udayiswe ukuze uzosherwa naye ke mangithi akushare or else ngibamba umuzi mina ngikhohlwe impesheni angazi ukuthi ngihlanganisa indaba lempesheni ngoba ngisafuna ukuzwa udaba ukuthi yini inkinga ungibulalelani ngiya understand uhambile waya komunye umuntu wayephilela impilo yakhe but mina umphucelana impilo mina yini engiyone kuwena ngoba phela usungicekele phela ukungicela phansi baba ukungishadisa umshado ongekho uphinde ungitshele uma ungasumagine umshado ufana death sentence umshado kuzoqhamuka umuntu ekube ngikudlalisa ukuthi ngiyagweba kodwa sekubhaqa sekuhlalisa ejele wazwaqhokisa yabo so inkinga nginayo mina inkulu idinga abantu abasemagunyeni ngoba mina makuthiwa ngihambele nayo izongitula lento idinga umuntu osegunyeni owazi ukuthi mayithatha lento uyobuza ngokomgomo ukuthi yena ugunyaziwe ukuthi lento makayilandele but abantu okuyibona sengifike kubona ngalento bonke bantshente efana bathi indala lento bathi indala lento
inkantolo yasesikhaweni iyona eyangifaka kulolu take ngilona ngokungawa interview ngokungabelokhuzana ngokungawa examine amaphuzu afika nomuntu mayizo report omunye esimene esithile. Inkantolo ithatha izinto ngobulili. Inkantolo yazi ukuthi amadoda vela yahlupha. Inkantolo angazi ukuthi yona namadoda ahlupha yona inkantolo. I don't understand. Ngoba inkantolo ngayingibuza mina ukuthi ifuna ukuthi isizathu sokuthi kudelay sana ayingifundo sosizathu. Ingifuna ukuthi kuphela kudala kuphele lapho whatever happened is old, let it go. I can't just let it go because ngiyabatshela ngithi mina inkinga yami ifiye. Umuntu engagcina mphunyuke kuya kazabuye uzongitshela ukuthi mina ngisinda kanjani kuye kwenze njani. Uma siphinda kuhlangana ngiphephile noma ngiphephile. Yile nkinga engimise kabe nengimise ngonyawo lodwa ubone ngathi angilali and bonke abantu aba involved into asebeyazi abanye bantshela ukuthi let this thing go yeka. Angiyathanda ukuyeka but i problem yami one. Umuntu okuyena ngiyivictim yakhe. Angizazi nje manje ngisiphi isikhala. Njengamanje ngifisa ukwazi bazoyibuka abantu ivideo. Ufuna ukusiza kanjani? Njengamanje ufuna i-divorce, ufuna i-divorce is on. Ufuna kwenza njengamanje ufuna kwenza kanjani? I-divorce is on. Ngoba vele ngiyabona ukuthi vele sesiyegoqa le. Yeah. Ukuthi manje utshela abantu abazoyibuka le video ufuna i-divorce, ufuna kwenza kanjani? What must happen kahle kahle? I-divorce baba i-on vela inankinga. Okay. I-applyelwe yimi futhi emva uba sengazi ukuthi ngangena emgodini ongangidize okungesiwona wami futhi ngaphinda okwesibili ngayibona sengivikela impilo yami phakathi ngeindlela eningi ezinye engakaveli la. Kodwa into engayijabulela ukuthi abantu abathintekayo kulento okuwaba abathinte umuntu abathinteke izinkantolo zomthetho abantu ababhekelela izimo ezicayi kufanele ukuthi kulento bayingenelele ukungitshela ukuthi ukuphepha kwa wonke umuntu wesilisa entweni efana nale kuyibona kuphi ngokubuka kwabo kwabantu bese ngoba phela lento kube iqhamuka umuntu wesifana ngabe siyiphume endabeni sidla abantu okuyiqiniso ukuthi inkinga yokuxabana kwabantu besilisa nabantu besifana abahlalisene ngokobudlelwane idalwa zinkantolo ezifika ziyithathe zingabathathi bemunye behlangane zibathathe kuwomunye ngapha omunye ngapha noma baxabana zikhuluma nabo njengabantu abaxabana endleleni ayikhona abantu abaxabana endlini bahlalisene. Wena uma ngasamkhuluma isilo esifana uma somkhuluma esikhulunywa lonto leyo ke awukwazi ukulamula abantu behlezi ndawonye kulonto ukuthi abangakhulumisani. Uphinde uyivumele uyisayine phansi ungazange ubuke ukuthi yini edala lokho umuntu ukuthi ubhekele ukuphepha kwabantu nokuhlalisana kwabantu endaweni. Kunama social worker la azi lento kunabantu ena abalokhuzana ababashushisi abazi lento kunabantu abazimantshi abazi lento kunabantu abathile nje abazinduna abazi lento but no one othi cha. Kodwa ke let's examine it. Ake sikuhlole sibize labantu ababili abathintekayo nabanye abantu okungabazali bethu abathintekala bebuza umuntu oyedwa besicela ukubuza ukuthi lolu daba nigcinephi ngalo. Ningabazali bamiyeke unkosikazi wami akanankinga. Ukuba ubenenkinga ubezohamba uyotshela abazali ukuthi bengicela ningiphelezela siye kunqumala umyeni wami ngiyoxolisa lokhu nalokhu ngiyazi ukuthi ngeke sangithatha ngibuyisele ngishade kodwa ngiyoxolisa ukuthi ngimbuyisele emuva ngempilo sethu qedile. Akudlala ukukhokhela umshwarensi impilo yakho yonke uma usufile ukuthi umshwarensi uzokukhokhela lento le ifana naleyo nto le. I'm paying every month my premiums kodwa mhla kuzoclaim yothwaye into efana nalena ke le. Impilo yami yonke lena ngisho ukuthi ngiyimele ukuyikhulumela angifanele ukuthi nginikeze umuntu ozongisiza ukungimela angikhulumele kubantu abasemaguyeni ngoba mina bambuka ngathi ngiyihleza mabe ngibuka ngihlulwa umfazi ngimiyekile kumfazi wabo ngangambulala ngoba bathe bona umthetho awuthathwe ezandleni zakho. Yini ke ngizuzayo mina ngicela ukuthi abantu akubona basemaguyeni bangitshethi ngizuzani mina la ngizuza ukuthi nje kuphela ngaphunyuka phela kanjalo. Into engimangazayo ke uma ukuthi lento izofaka abantu abasemagunyeni ezomthetho mangaka amadoda asekureport ukuthi adlala nezingane ucansi kuncane bebancane sebe o anti manje sebeyabophana.
yindaba beboshwa amadoda ehambe yoshushiswa ukuthi adlala ngocansi kungafanele izingane ethile ezincane. Yini sibehlula abantu baku-understand ukuthi nalento izo-challenge wonke umuntu afuna ukwazi ukuthi kanti abanjani abashushiswayo emva kokuba sekubikwa late. Yiyo-ke lento eqhatha abantu besilisa abesifazane endlini. Abantu besifazane bayazi ukuthi bayi-advantage bona yonke indawo. So yonke into abaqhamuka kuyona bafike baqala bebeka inyembezi ngaphansi bese bebeka lo nto yakhe abayibeka ngaphezulu bephinde befake ezinye inyembezi futhi ngaphezulu. Manje angazi ukuthi inyembezi ngizoyithatha ba-undramatize mina la. Ngikhuluma ngempilo yami nezingane zami. Izingane zami zathi bezinobaba ehleli nayo full time zi-protected. Njengamanje ngikhuluma ngengane engingazazi ukuthi ziphi njengamanje. Uma ngathiwa khona efila ngazi ukuthi ngizoyithatha phi ngoba ekhweni lami mhla ngiyocetha bengibonisa izingane. Umkho wami wahamba ongifake yakhe protection order. Okukhombisa khona ukuthi inkantolo yasesikhaweni bahamba nabantu basenkhweni bakhuluma ngami. Behlanganisa ukuthi inkantolo yasekhaya ibasiza ukuthi la ekhaya kube manhlembu kanje kungabikho impahla kungabikho lutho. Ibhokisi lalana mhlawumbe ngicela ukuthi ubhuti anibukise ibhokisi lomshado ka 2012 ungibukisi linjani namhlanje. Ungibukisa osofa engibathengile ngo 2020 bani 20 something 2021 or 2020 osofa bafile izingane izone zabulala osofa ngesizulu kanjena ke baba la kufana nokuthi ukudla kwami kuthe kubekwe lapha ya kwabonakala ukuthi sengizodla umama wanikeza ingane impushana ethile wathi hamba ufake lapha endlini ngaba bangakuboni into enjalo lengizoyixoxa la ukuthi ngibone ukuthi befana lokho ngibone ngoba sengiqhathanisa la ekhaya baba labo sofa njengoba bethengiwe nje kunokuthi lapha yana ke izingane kuthiwa igibele khona iqume lento yenziwa umawa la ekhaya uthuma izingane zakhe ukuthi ibulala impahla kanje ngoba efile nje lezi impahla zabulawa umama ekhona mayiselami ingane akazizife lezi impahla but zaqala ukufa ngathi uma wazeyigibezwa ethi ayiqume kill bulalana izinto ezifile ezudoti lo kusho unkosikazi wami emzini wakhe la emakamera lapha anginayo imbhede le ndlu ngangiyifaka imbhede yonke kwaze kwakhona umbhedo extra ophume ngesikhathi sengithenga umbhedo omunye wangale waphuma wahlala wawumbhede ka 1 2 3 o number 4 wona imbhede u3 la ekhaya yikho ngisele nombhedo wodwa lo engawuthenga ukhava umbhede lo engangithi uyangale ikamera elisha engifakile manje inkinga engayo zonke lezi impahla zayithuthwa umkhwe wami ngokusebenzisana nonkosikazi wami lezi impahla ezala ekhaya la ekhaya nginebhokisi elifile lomshado la libulawa umnikazi walo bhokisi la libulawa umnikazi walo esehamba noma sezohamba hayi ukuthi elibulala kancane kusho ukuthi wayeseyazi ukuthi vele uyahamba kodwa uzolibona ibhokisi ka 2012 ukuthi ibhokisi ungathi kwathatha ibhokisi likagogo wakhona wayegane ngalo kwathiwa hayi kasale sehamba nalini ngoba manje vele alisenamsebenzi. I'm being honest everyone. I'm being honest. Ubuhlungu engibenziwe abantu besebenzisa isiko lakithi ukungiqola. Ngiqolwa ngesiko into ebaluleke kangaka. Lokho kusho ukuthi izingane ezinye sinazo kulelisa sazofisa ukulobola abafazi igane ziyobuka lento zithi kanjani kodwa ngamanye mase labantu babulala isizwe ngami kukhona abantu ababheka isizwe basibulala phambi kwabo abanandaba kwabona abantu ababhekile bayithulela nje nabantu okufika kubo lento babona kungconto bengenzi lutho abantu bakwa GBV sengikhulume nabo kaningi ngibachaza kanto bayangikhombisa ukuthi abanandaba nabantu besilisa ukuthi kwenzakalani kubona ngelilanga ngisangathi ngayiphahlula lento ngisho kubo ngisho kahle ngomoya omuhle ngathi mina kodwa lento isikhomba ukuthi abantu besilisa abaningi baqale bayibuza imibuzo ukuthi yini sivalwe ukuthi sizivikele mase sibona sekukubi amadoda awasekwe ndawo empilweni kuzo zonke izinto aganiwe nangaka angiphatha aganiwe amadoda iwona nenkinga kakhulu ngoba ngiyabona ukuthi uhulumeni usemkhankasweni wokwakha ingane ngo1 band ezweni uma sikhuluma ngengane ngo1 band sikhuluma ngengane ekhuliswa oyedwa phakathi kwamama nobaba ukuthi mhlawumbe akekho okungenani oyikhulisile uhulumeni ulwela ukuthi wonke umuntu
okhona kube umuntu ongenayo ifamily okukuthi undinga sithebeni nje asazi ke izwe lizoba kanjani ngoba izwe lakhiwe ngemndeni uNkulunkulu ulisekele ngemndeni kuyo yonke enye into ukuthi uma kubhidlizwa imndeni yonke iyekelwa ifa igcwala izingane zokucoshelwa yonke kube ukuthi wonke umuzi unomzukulu ongazi ukuthi ubaba wakhe ubani noma uneyinwele ezishintshile ezinye ezingaziwa lezi zinwele ukuthi kahle ndiye noma yini angisho ukuthi ngiyabandlula angibandlule kodwa empeleni ukuzalisana kwabantu kungakuhlelo lilandelayo kuchaza ukuthi uhulumeni akazange waze waba khona nabo umnyango wezamasiko nokuhlelwa kwemilo kukhomba ukuthi akaze baba neplan yokuthi bakhoneleni nebudget iphumela ini then dikhomba ukuthi abantu bakwa correctional abantu bakwa social bonke badla imali yomnyango mahala abanawo ngisho ama schedule okusebenza abayazi into edinga bona ngalokho anginawo amahloni ngisho ngathi ungibizela kuyiphi inkantolo uma ungezukulwa nami ngiyokunika ngisho isolution ukuthi ungenze njani amazwi abheke unkosikazi amazwi abheke kuwo wonke umuntu ozoweswa onendlela yokuthi alungiswa kanjani amaphutha nje lento ayidinga umuntu siqu ngoba uma mina ngiyilandela ukuthi ngiyiphathele umthetho njoba ngiriportela lowo muntu owathi never take umthetho ngezandla zakho lento yami useyazi nje ngoba kuyokuqala kimi frustration lento angikwazi ukuya kumuntu engangibhekene naye ngalento ngiyobuza kuye ngingedwa ngoba usazofika ngithuke kanti ngisene enga ngifike ngilwe lokho kusho ukuthi ngihambe ngayohlasela thu ngithathela umthetho ngidinga ukusekwa umthetho kulento engiyiveza la ngoba isiyona ijoke iubuhlungu from A up to Z and even above so ngifuna wonke umuntu okuthi ufike kuyena aqonde kahle ukuthi akuwona umdlalo ngoba ukuthi ngiyivezela ngoba ngidlala ngiyiveza ngoba ngifuna ukuchallenge yonke iminyango icabanga ukuthi yathi angifuna ukukhuluma ngohulumeni ngoba uhulumeni akaphethe umthetho kunabantu abaphethe umthetho ngifuna ukuthi kube uyena osibonayo isidingo sokuthi lento ayilandele ngendlela okufanele ayihengishe ngayo ngoba mina mangiyihengisha izongidlula ngoba kumina ngiyivictim kuyo kuzofika la umuntu engibheka naye khona engangiphenduli kahle njengoba bonke sebekwenzile into ebesisele yini ukuthi ngatshelwa ukuthi kuyanikelwa ngempilo noma nginikelwa kodwa ngakufunda ukuthi cha nginikelwa ngempilo otherwise afuna bese nginikelile impilo yami shortly lento ngeke ngayisho komunye wabashushisi osempangeni ohlonishwayo noma ohlonishwe ngayisho amagama anginikeze wona izolo abengconywana ngihambe ngako umshuthizolo ngiyokhuluma ngayo lento namanje ngisayihamba ngami umshuthisi wafika wanginika laphana igama elingconywana bekowesifazane naye kodwa ngiyambona ukuthi unefiye uyesaba abantu besifane bayesatshwa ukukhuzwa beganga kwabona uqobola labakhuzana abantu besimame each and every time omunye uJabulethu wazi wayona ke into yakhe uzoke simbone ayisizi lonto gazi yandisa igebengu ezweni kufana nokubona ingane yakho amakhalane ingasebenzi uthiwa kuyaqashwa efemini yakho uhlulo ukuzamela ingane yakho amakhalane etitoha uwenza ukuthi kwanda abantu abazokuntshontshela ngoba ingane yakho amakhalane izofunda ukuntshontsha phela iyabona ingane zakho igqoka kahle iright ekugcineni wena ucabanga ukuthi njengoba isikhule nje kungcono uzame indlela ukuthi uma kuthiwa kufuneka umuntu oyedwa uyibona ukuthi yathanda uthatha hambe efaya emsebenzini ingane isebenza ukuthi ingangitshontsheli ukuthi ingane zamakhalane ziyantshontsha abantu abafunda ukwakha izinto zabanye abantu ukuze zabo ivikeleke ayikho indlela onganqoba ngomhlaba so ngalokho ngiyabanxusa bonke abantu abasemagunyeni omthetho ukuthi bangisize kulento ngoba inesiko kakhulu angikwazi ukuyithatha ngendlela ukuthi ngicasukile or njani inezinto eziningi ezisemgomeni okudinga ngayiphazamisa ngokuthanda kwami angikwazi ukuyekhweni lami ngiyofuna indleko zami zomshado ngihamba ngedwa ngidinga belekeleli angikwazi ukuya ekhweni lami ngiyofuna ukuthi bangikhulumise ngendaba yezinto eziselela ekhaya ngihamba ngedwa ngoba lokho kuchaza ukuthi ngiyehluleka ukunikeza umthetho indawo yawo so ingakho ngithi ngicela wonke umuntu othintekayo semagunyeni ozazi ukuthi ijazi lemnyama waliqoka ngesizathu abe nombuzo ukuthi ngangiliqokelana uma kukhona abantu akwenzeka kubo kanje kodwa ngingahambi kuyobuza ukuthi why njengoba nami ngisafuna ukwazi ukuthi why
ebuhlungini obungaka kokungishadisa umshado ongekho uphinde ungizalise izingane entweni engekho ngiphinde ngilozo ngane ungihlukanise nazo ngendlela engekho emgomeni ekugcineni kosuku why yini inkinga Nkosi zami ngiyafisa ukuthi lento abizwe abantu abathize bemhlalise phansi bangibuzele nje why ngoba ubona ukuthi awusamfuni why kokungcono kungavelanga wahamba wayokwenza nje kumezi uhambe umbetray official uthi ngathi ungitshele nje iqiniso nqimalo ngakushada ngingakufuni nanka amaphepha sign and fuck off finish ngiphucela lempilo ukuthi amaphepha athinawa awana divorce ubani divorce omunye uyena uyabona mfethu into elula la ngoba wayeseyazi ukuthi iphutha lakhe eqaleni ungishade ngangifuni bekulwa mfethu usahambe ufuna social worker limsize to handle the situation mama social worker lana ngashada ngomuntu ngomyalo wabantu abadala makuukuthi kunjalo unkosi wami unamanga ke sidala kuyo yonke into nasa ngaphinde uyayikhuluma ukuthi uyabizwa la uzophela uyofika kuphendula enye into kodwa umuko wakwazi ukuthatha istatement zalento kuma different people akuyibona abathinteka ku uyomprove la ukuthi unamanga azaqambele ngisho abantu abamsekile nkosikazi wami labantu abamsekile abazazi imanga zakhe azenza ethatha inqumo eyedwa okuthi ngeke bezobekwazi ukummela kuzona okubhlungu ke nakho mfowethu ngizama ukubiza ulokhuzana umfowabo kankosikazi wami ngamcela ukuthi ngicela yena sibonisane naye ngoba vele kubonakala amathuba ukuthi mina naye sazophila maningi ngathi mina sibare bengicela ukuthi noma ngabe kuthiwa uzwe ini kodwa ngicela useke imisikhulumisane ukuze ngibone ngampela labantu labangenza scrap abangiboni kahle abantu basekweni lami kahle abangazi nje ukuthi nginenhlanhla nami ngoba vele sengizazela ukuthi senginje sekufanele futhi vele la umthetho uyangiphoqa ukuthi nginezingane la kufanele ngicabanga ukuthi kusasa zona izofuneka ekweni lami khona into ezoyidinga ekweni lami fanele ngicabangele zona kodwa iqiniso lokuthi akekho umuntu ongaqoka leli shit engqokiswe lona labantu basekweni lami including abantu bobukhosi benkosi yakwaMithi abaphethe indawo engihleli kuyona plazi inkantolo yasesikhaweni ikhombisa ukuthi ngisho ukhala kuyona uma ukuthi yona yaqeda ngawe yakufaka amanye amasimbeni ena kungafanele ithi ikhiphe wena ngingazi ukuthi ithi angikhiphe kanjani ngifakwe yiyo mina kufanele ukuthi mina lana inkantolo yasesikhaweni ngithathwe abantu basekweni lami bangihambisa kuyona ukuthi iyongigweba iyafika yangabuza ukuthi simgwebelane yavele yathatha umessage yangigweba intambi ngabe ngigweba intambi ngabe ngigweba lokhuzane yangigweba ngingenaso mina isizathu esingenza ukuthi ngivume ukugwetshwa inkantolo ngamanje basenkantolo isebenzisa amandla abaqamba imanga ukwenza mina ngibone ngihlama ezweni yilo nto engicabangayo ngiyaxolisa kumuntu uma ukuthi kuzwakala kambi but kwesinye isikhathi kuyakufanele sibe fair guys ngokukhuluma uma into ibhlungu siyikhulume ngobuhlungu bayo ngoba lento ukuthi sifihlelane lengathi siyahlekisana kumnandi iqiniso leni ukuthi umthetho akushuwa ukuthi uzophathwa kanje nezwe akushuwa ukuthi uzophathwa kanje and nangesikhathi izwe lisabuswa ngokwamakhosi akaziyenzeke lento kube khona umfazi womunye umuntu ohambe yohlala nomunye umuntu kuthule nje noma ethi uyavuka umnikazi wakho nethi uyobuza kanti yini kukhona abantu abasemagunyeni bathi bona hayi hambani yoxoxa nonkosikazi lento izoba ukuthi kwanda ukuyithathela umthetho ngezandla ngoba abafazi niyabaphelezela imani baletha kithi niphinde nibakhulumele nigqoka amajazi amnyama kanye nabo nibakhulumele kuthina siphinde sithambe ngenxa suke sifuna iassurance yempilo ukuthi iqhubeke ebese kuyabona ukuthi amadoda ama easy target wonke umuntu ofuna ukusangana uvele zosanganele emadodeni ngiyavuma ukuthi amadoda amaningi enza amaphutha uyafaza indlela into bephethe ngayo noma ngibona uma wami indlela bephethe ngayo kwezinye ingxenye ukuthi ezinye into ayihambe ngendlela nabanye omama ngibona ukuthi is true apartheid kodwa kubonakala sengathi kuphindiswa kubantu abaronge kusuka abantu obaba behlupha omababo besuka bana bezohlupha abanye abantu nalabo bantu nabo uthola ukuthi nabo abayimisela ukuhlushwa abahluphi ngalutho kodwa bahlushwa ukuthi sekunomgomo ukuthi washada phelile ngawe umshado unemgomo esekwe imithetho kulo lonke iside lempilo kodwa uhlupheka nomshado uzuyibulale ngenxa ukuthi nobody cares into ephethe ingane yona into kungenandaba namuntu nayo kuleliswe la kithi eSouth Africa into mayithinta ingane nje kuleliswe akwazi ukuthi lento egcineni izo affect ingane mina ngilwa nokuvikela nokugwinya yonke into ngenxa ukuthi kunezingane lapha phakathi okufanele ivikelwe yimi baba akekho umuntu ozoyivikela ngoba uma wazi udlala amadayisi ngazo
Nangempilo yami mawazi ufuna imali. Mina ngizazi ukuthi ngimali, angimazi futhi kwayini ukuthi imali. But uzongibona mina kufana kugembule ngami angenza ukulokhuzana wakhe. Ngeke kulunga ngayona holod wakhe mina. So kulento ngidinga abantu abazinto abayimele bengisize to handle this thing so that ngizokwazi ukuqhubeka nokuhlala nezingane zami. Izingane zami ngingasazasi ngayigcina ngo2023 zihamba. Ukuthi ngihlale nazo njengezingane la ekhaya kukubo, hayi ukuthi zivakashe emqashweni kukubo la ezalelwe khona nezinkaba zazo zila ekhaya, kodwa zikhala komuntu kwayona le kusoletha ngiyona la ekhaya, inkaba yayi la ekhaya. Lokho kusho ukuthi abeza amasiko nokuhlunyiswa yimilo kufanele bangenelele kulento, ngoba enye yezinto ebanga ukuthi kutholakala sekukhona idumbe engaziwa. Mina lento yangibulala ngisho ngifune ukubulala umuntu, but lento yangibulala umuntu ongikweleta ingane unegunya lokuthi acabanga ukuthi naye ngeke izithule kanje lento. Efika umuntu azongibulala innocently ngenze lutho ngenxa ukuthi uyekiwa uhamba negrudge yami, uyahamba nayo ngokomthetho ukuthi mina ngivinjwe umthetho ukuthi angikwazi ukuyifunela umthetho ngezandla zami. Lento yenza ukuthi singanazi ukuthi uma nigqoka amajazi amnyama kinina chaza ukuthini. Uma ningabuzi lutho ngisho umuntu ebonile ethi angibonanga mina. Ngenxa ukuthi kuthiwa kuyofakaza. No guys, it's unprofessional, it's very unfair. Kuchaza ukuthi wonke umuntu waye esikoleni engazi ukuthi uyokwenzani. And kuyacaca ukuthi abantu abama-graduate bafundisa ukulithatha belishintshe belise kwenye iplanethi esingayazi ukuthi yiphi lapha, ngoba indlela esiphiliswa ngayo abantu esibethembile ukuthi banikezwe amagunya okuphikisa makufanele yibona impela abathu bemukela inkokhelo ngathi basidayise. La ngidayiswe emndenini okankosikazi wami, akusafanele ukuthi kuze examine ukuthi hayi asimkhohlise kongcono kube ngathi kukhulunyiwe ukuze ahlale phansi azone. Cabanga nami njengoba nginganje ngidinga umuntu ozongigada, ngiphethwe heart attack, kulo mnyama ngine stroke. Kunekhathi la inhliziyo yami khona engizwa khona ukuthi le inhliziyo njengamanje yangilokhuza enginika inkinga. La phezulu lendle sanda kusha ngase simanga se heart attack. Ngacishe ngasha nendlu, ngawela la endlini, emva kwalokho kwasha ironing board kwagcina kwasha cishe kwaze washindlu. uNkulunkulu wangivusa yasinda indlu kusha nami. So bazalwane, it's unfair. Bengicela abantu abaziyo ukuthi benzane bayimele into yabo. Lento angiyixoxile kodwa ngoba ngicabangela isikhathi yonke, kodwa iqiniso ukuthi lento yami la eyinkinga khona iyinkinga kule side engikulona lokuthi njengamanje kuthiwa ngiyohlukanisa umshado nempahla, ngiyohlukanisa impahla engingazazi ukuthi ziphi. Ngivindwe i-protection order yenkantolo yasesikhawini, nokubona izingane zami ngivindwe i-protection order futhi yesibili yasemaphoyiseni asesikhawini engathatha ngawunikezwa kuwona inkantolo yakhona yangenza khona ukuthi ngingakwazi nani ukuthi hawu ingane yami angikwazi. Reason amajele akhelwa abantu abaneqiniso kuphela, abantu okuyibona abagweba abantu futhi kuyaxaka ukuthi kwabona abanaqiniso. Awukwazi ukugweba umuntu ekhala, ukugweba umthetho wokugweba umuntu ekhala ngokuthi into omgweba ngayo ayikho right. Kuchaza ukuthi umthetho kunento kufanele mawe examine kuwo. Ngoba umuntu uma usumgweba waniqala livume icala aphinda nika ithuba lokuyikhalela alixolise. Onjani nokaxolisa icala lakhe? Nonga nika ithuba njengengane eswini sikanini ukuthi yena kanqunywe lapha engazange ayikhalele. Eke nibuka umthetho madoda abethu umthetho. Konke eniyenzayo ukubulalisa abantu ngabanye abantu. Noma ngabe ngiyabulawa kulesimo ngizobe ngibulawa ngenxa yenkantolo yasesikhawini. Abantu bakhona babudedengu too much. Ngizobe ngibulawa ngenxa yenkantolo lokhuzana yenkantolo yenkosi yakithi kwaMkhwanazi. Lento ngangidinti mhla ngihambise endweni induna izoyibona lento ukuthi ayingangayo ithatha uthi Mchunu. Lento idinga ukukhulunywa inkosi, mina ngiyinduna nginalo igunya lokukhuluma lento. Ayithatha ubaba unduna uchile ayothi phihli enkosini. Inkosi bisiyacabanga ukuthi yenze njani endaweni yakulungisa lesimo ukuthi uma kuthiwa senze singaphindi senzeke. Lokhu kuchaza ukuthi asinawo umbusi osibusayo ngendlela ukuthi ufuna siphile ukuze nayo umbuso wakho wesekeke. Abantu abaningi banjengenhlangano yami engayijoyina kulelizwe ethe isuka kwabe ngathi yimina engayisukela ngayo icela ukuthi bengicela ukuvotela ube uhulumeni wami. Le nhlangano isichaphaze ngayo into ichitheka kangaka nemigwaqo ethi ifile ibula ukuthi uhulumeni uyehluleka kumele iqhaza lakhe. Into ayijabulela kwesirobha ngamalokhuzana ngamavote ethole sewina amavote singazi uvotela ubani. Exhubeka isichaphaza kanje ngihlupheka kanje indaba kahulumeni
Uhulumeni akayinaki izinto zakhe kunamakhansela abekwa uhulumeni ikhansela liyayazi le ndaba la ekhaya ngalitshela konke ikhansela lifuna nokuthi lize lithi ake ngizama abantu abasemagunyeni kwezomphakathi sambe siyobona unxumalo ukuthi kwenze njani so ke baba ukuphetha nje ngaphetha ngokuthi ukube bekunokwenzeka bengiyothola ukuthi ngithole abantu abazi kahle ngokomthetho nomgomo oweseka umuntu olobolile wakugana wasenziwa kanje ukuthi bengisize ukuthi bengilidele lo daba ngifuna ukuzwa ukuthi yini eyenza ukuthi ngilahlekelwe yikho konke kungabi khona ukuthi mhlambe ke ake sikunxephezele noma ngalokho ngoba uma ngibheka umkhwami bekufanelana kube uyena oshayo ukuthi athi cha bengicela ukuthi kodwa abantu bakwanxumalo ngihambe ngiyekubona ikakhulukazi umkhwenyana ngimenza ukuthi understand ukuthi konke okunye okwenzekile bekuwukuthi kwesekwe umthetho ukuthi umuntu wesifana noma ethi hayi akasanelisekile lapha ahleli khona kufanele vele avunyelwe ukuthi uxoxiswane ukuthi adedele aphile impilo becabanga ukuthi right for yena kuyiqiniso lokho umuntu wesifana akavinjelwa othandweni akwenziwa nje so kodwa ukhona umgomo nomthetho okulawulayo lezinto kuyafuna ukuthi kube khona enziwayo kulandeleke ukuthi kwenziwa kanjani so ngigoqe ukuthi ngiyabonga kakhulu kubo bonke abantu abathola ithuba lokulalela lolu daba aluphelele akhona ukuthi wala nje luphelele aluphelele lude kakhulu ludinga kungabi ngisho kuthiwa lufuna umpheni ngafuna ukuthi afocus ngoba lulula futhi ukulithola konke dinga umkhondo kuphela nje qala la uyofuna uqala ufuna lokho kuphelile emva lokho ubuya wena uzutshela mina utholeni uma uthi ufuna iqiniso kodwa iqiniso lelishoyo ngiyabonga kakhulu ngicela kodwa abantu bawuhlabe bawulawule usizo ngiyadinga la ekhaya impahla zafa zonke anginazi impahla ngidinga nanomuntu nje ongathiwa ungenelela ukuthi ngikwazi ukuphila njengomuntu ekukhubazeni engiphilayo akungifanele ukuphila kanje kodwa ngiyaphila ngoba angizange ngithole ukugonwa ngencane ngiyayibuza uma ngithi ngiyathamba ntabela la ngiyabonga